Monani, igama lami nguMbali kaDlamini, ngi-part of Magnificent Bags. Magnificent Bags senza ama-personalized, customized bags where uzokwazi uyikhethela khona ukhala, usize, i-shape ne-design esikhoma usifunayo. Njengoba nibona ikhwama zihlukile, o-size akhona nama-pattern nama-design azikhona. Ngiqale ibhizinisi ngo-2023. I am a graduate, umsebenzi ngawutholi. So ngumuntu othanda ukusebenza ngezandla. Instead ukuthi ngihlale ngenze lutho, ngase ngaqhamuka ne-idea ukuthi ngiqale ibhizinisi ngenze ikhwama. Okay, ikhwama zethu zenziwe ngewuli. Njengoba ubona nje iwuli senziwe ngesandla, yonke into yenziwe ngesandla. Akukho la sisebenzisa khona umshini, yonke into i-handcrafted. And isifiso sethu ukuthi sizokhula Magnificent Bags sikwazi ukukhuthaza nabanye intsha encane ikwazi ukukhula nayo, ikwazi ukugcina sikwazi bafundise nabo bakwazi ukuzenzela wabo amabhizinisi baqhubeke benze ikhwama nge-skill sabo nazo ukuthi bakwazi ukuqhubeka baye phambili. Njengoba ngisho nje ngumuntu o-creative from nasesikoleni nje ngikhula ngangumuntu nje ohlezi creative, ngiyakwazi ekhaya ngingasho ukuthi elinye ithalente elisuke ekhaya ngoba ekhaya kuyathungwa ngomshini. So okunye nje ithalente eqhamuka natural elinye. Kuyasiza kakhulu ukuzalana ngoba uyakwazi ukuthola exposure nabantu abengakwazi sebezokwazi. Njengoba namhlanje ngithole leli thuba ukuthi ngikwazi uku-interview umlando, sabaningi abantu sebezongibona bawubona nomsebenzi engiwenzayo. Kuma-social networks yonke indawo can follow me at Magnificent Bags. Bags ufans owami awunawo S uno-Z. And then ningangithola also on the business WhatsApp on 061 9388 374. Ngiyabingelela ababukeli emakhaya, igama uZandile wakamchunu, ngisuka kwi-Apps Accessories. Okay, originally ngizalelwe eHowick elokishini ekuthiwa iSempuphomeni. Ngafunda khona up until grade 10, then ngase ngamuva ngazohlala noma kaNqetho. So now sihlala kaNdengezi Pinetown. Guys, niyazi bayabukela abaningi ukuthi COVID usivezelile ukuthi how creative we are. So leli business liqale kahle kahle nge-COVID. So in 2006 khona umntwana wayenza amacici enza nomlungu, ngambone wagqokile ngathi ngiyawathanda ngawathenga. So years later nge-COVID khona umuntu ayithe wenza amacici, ngicela nje ukuthi yini engingayithenga ukuze ngenze amacici, but akangifundisa ngokuthi nje okay thenga lokhu nalokhu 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 nalokhu, then usuku uzobona. That's how it started. Ibhizinisi lami sengiliqalile ngithe mengiqala uku-advertise, kusho ukuthi bengiqala uku-advertise umndeni nakuma-families, kwangile ngiphosta hayibo kanjalo. So leke likhuphuka and into engiyithandayo ngalo akusho ukuthi nefanele ngenzeni, abantu bayangi-challenge most izinto ngenza like customer nathi umuntu ngicela ungenzele lokhu, but lokhu enikubonayo isikhathi esiningi like ama-ideas engiba nawo, because abantu abaningi angithi nazi ukuthi benza like ubuhlalo. So mina obami ubuhlalo ngenza sure ukuthi bu-modernize so that uzokwazi ukuthi ubugqoke like everyday wear. Ngeke ukuthi uzolinda ibizo noma yini, but obami ubugqoka everyday. Ubuhlalo buhlukene kaningi, fine bu-symbolize ukuthi who we are as Africans. Obunye abanye abantu bu-spiritual, so buhlukene kaningi kona, kodwa nje it goes with i-heritage lento yobuhlalo. Depending kwi-customer, ngithi umuntu ama-customer akho uyawazi, khona ufika mhlambe zange ngiyahamba ngemshadweni ngiyakuphi angazi ngizogqokani. So mina cause sengiyakwazi ukuthi unjani, ngizokubuza ukuthi into engibuzayo uzogqokani, ngitshengisa into ozoyigqoka, then-ke ngizobe sengimenzela lo into according to i-attire azoyigqoka. But abanye uthothi ubone something somewhere mhlambe abaningi bake babone ku-Pinterest bathi nansi into engibonile ngicela ungenzele, but ngiyangithanda because angithanda ukukopisha into ezithize, ngizobe sengiyijika-ke kodwa ibe
TikTok, yes, it's Eps Accessories. It's just the TCC registered. It's Eps Accessories 0, Instagram Eps Accessories, Facebook Eps Accessories. I am the next billionaire. Mina ngumam Beauty Ndlela ngisuka eManzimtoti kwiNdlela's Village eyenza ifurniture. Ngaqala ngo-2015 ngenza ifurniture, ngaqala ngenza ifurniture ngadlulela ka-Apostle, ngase ngidlulela emphakathini ukuthi ngenza ama-trainings. Hayi, into ngangithanda ukuthi into enziwe umuntu ngezandla nami ngiyenze. Ngoba kwakukhona lesikhathi sokuthi umuntu wesifazane uyathunga, owesilisa owesifazane akayi e-workshop. Ngikhumbula ngisesikoleni kuthiwa hhayi asami sofunda ukuthunga ngahlatshwe inaliti ngangakufuni ngoba ngangifuna lo msebenzi wabantu besilisa ozongiyazisa. Kuthe mangikhula-ke kwangena ukuthi nesikhathi sikushona nomyeni wami ngase ngithi no ngiyaqala. Ngaqala ngo-2015 ngafunda sasingenayo imali ngangenayo. Kwaba kuzoqala i-Valentine funa ngibe namathuluzi ngoba le nto uyenza kahle uma unamathuluzi. Ngase ngilanga ngikhona nendawo le yenza ifurniture la sasifundela khona. Ngase ngicela ama-off card, ngakha iy'nhliziyo zama-Valentine, ngabhala yonke into, ngabeka itafula ngadayisa. Kanti ngenhlanhla ngizobona e-Germany phesheya befikile base be-interview bathumela amathuluzi. Ngaqala-ke ngalithanda nje vele ngiyawuthanda umsebenzi wezandla. Manje njengoba ngenza amathayi si-advertise le uMyRight ozofika osebenza njengo-Bolt. Njengobona kubhala uMyRight sidila nesondo-ke lapho. Angithi imoto itimu yethu bekuyisondo, ikona-ke engivele ngasebenzisa isondo. Ngayenza ama-cooler box, ngenza ama-coffee table, ngenza amatafula. Ama-cooler box ahlukene ka-2, khona u-2-in-1, uyakwazi ukufaka phezulu, ubeke utshwala bakho yonke into ngezansi, ufaka ama-ice akho, ubuye unyuse uma kuphela phezulu. Into uma uyenza uyithanda, ngoba kufana nomendo, uyahlala emendweni uma uthanda ngisho ubone ukuthi kunzima kona. Ngoba kunzima ngani umsebenzi wabantu besilisa. Abantu ake ngilinganise uma ngabe ngiza kwakho ngizomeja ikhishi, ngenza ama-measurement ekhishi. Kulula, kodwa uma sengibuya nempahla sengizolifaka ikhishi, nayo-ke inkinga. Indoda ivele ikufanise nomkayo osendlini, ibuze ukuthi uzokwazi ukulenza. NgiseManzimtoti kaNdlela's Village, 35B Old Main Road eManzimtoti. Inamba yocingo ithi 083 59 31 570.